Select Africa TV update igama lami nguSinenhlahla ngiyanibingelela. Hey bakithi inkulu indaba ezigundleni zokuxhumana lapho ungizwe nomsoco bejikijelane ngamazwi bebizana ngosobathuba. Umsoco ke kuvela ukuthi ke insizwa ethandana nomama wengane wegcoka melisha umthandeni Manqele phela kanti futhi ungumlandeli kaKhuzani. Insizwa le ibonakaleke ohlelweni luka Khuzani. Kuyavela ukuthi ngempela ke lezi insizwa bezibanga indaba enjalo. Kodwa ke wena ke mlalelo weSelect TV sicela ke uzilalelele uzizwele ukuthi lezi insizwa bezijikijelana ngamazwi zithini. Hayi akahle mkhulu akahle ngizwe awumancane somathuba usakhathala ngosomathuba kwathi pheze address kwathi kahle mkhulu hey anibona hlala phansi nje nanithule luka njengabanye hayi kahle madoda kancane hayi kahle mkhulu umuntu ozothi njengawe awusumathuba njengawe awazi uhambe uthintitha bonke omabengane babanye abafana sebengakuthinthithe balahla bamuphimisa njengemvomve yamathambo. Emveni kwalokho wena uzothi intombi dakiwe ezidlala wena msoco walokho uthi nje dumuse phambi kwabantu ngathi awushedabile. Hawo msoco anoke libanga emfuleni bafana libanga emfuleni ingazi lutho libanga emfuleni siyovuma kumsizwa lapho ke ngikhipha isithole simithi ngiyokhipha isithole simithi hayi lamasimba noza ukhipha umuntu elayini ekliniki ekhalelwa igane shit hawu ngekhathi la kwasasa nje. Iyona ke insizwa ungizwe nomsoco bejikijelana ke ngamazi. Kanti ke masiqhubeka sibheka ke udaba la ukuthi hey nakhona ke lapha ya eMzumbe kwensizwa umseleko wodumo lothando nesithembu noma umnakwethu. Uma usemseleko ke nesithembu phinde ke abe usoma business usematheni ke impela kulezi insuku emva kokuvela kohlelweni lakhe la ephumele khona obala kunkosikazi wakhe omdala uMacele phela ngokuthi impela ukhona usemvezela ke khona ukuthi khona ke umuntu athandana naye futhi isibongo sakhe ungowakwaKhumalo. Uzakhumbula ke mukelo Select TV Africa ukuthi ke insizwa la umseleko unkosikazi wayo wesithathu uthobile uMakhumalo naye. Lokho ke kubathusile abaningi kanti ke futhi bazwakaleke bemzwela abantu uMakhumalo ngenxa yokuthi ke unenkinga vele yokuthi ke abantwana yena akakabi nabo. Asazi ke ngempela ke ukuthi iyozala ngokomoni ngoba kuvelile ke ngempela ukuthi ke cha uMakhumalo akayizwisisi le ndaba kodwa ke sizolokhu nje siqhubeka sik-update kanti ke yona ke insizwa umseleko ke abantu abaningi impela ke bakhombisa ukuthi cha impela kushubile kulesi sithembu sakhe kanti ke futhi ke uphinde athule nohlelo la kusuke khona esiza abesilisa ukuthi ke bathathe isithembu noma ke ukuyobakhulumela komamdala. Sizoqhubeka ke sikwazise ngoko zokwenzakalana kodwa khona esingakutshela khona nje ukuthi impela unumber 5 usesendleleni. Siyabonga ke kakhulu ke ongakwenza ke ukuthi ke ungene lapha ya kwi page lethu Select Africa TV ku YouTube ulike usubscribe uphinde ucommente kwi section yethu yakuma